Uyazi ukuthi nalento abantu abaningi abazi. Nalento yenza ukuthi kuthiwe kuzoba khona ukukhuluma eSouth Africa kuxolelwana. Ukuba sasithanda sazi ngathi sorry silwe nje unomphela. Ngoba singabantu kwakukhona abaholi bethu. Yibo bodwa ezweni abake babanjwa ngobuningi babo bayofakwa ejele kwathiwa niyohlala khona nize nihlele khona. Enkathi kuthiwa kuxoxwe sathi kubalulekile ukuthi baphume abaholi bethu ukuze sikwazi ukuthi sithathe izwe. Siyothi mase sithathile sithathisise. Siyezwana. Akuyona into encane le. Akuyona into encane. Into enkulu yokulelizwe. Ingakho nje sithi uma uyilungu lomkhonto wesizwe awukwazi ukuba sigebengu futhi. Awukwazi. Uma unjalo kusho ukuthi awazi ukuthi wenzani. Awukwazi futhi ukuba isela. No. Kanti uma usalibelo ungena emahlathini nasemzini ube isigebengu siyoyithatha nini izwe? Kufanele sithathizwe ngokusheshsha. Thina sinento enhle kabi ukuthi sonke thina abantu abamnyama sibaningi eSouth Africa. Yini pho esinqandayo ukuthi sithathizwe ngobuningi bethu njengento eshoyo ngokwelokhuzana yakhona. Sithathizwe. Kufanele silithathe. Abantu esikhundleni sokubathathizwe bantshontsha imali bathi konke maya babo. Siyezwana kahle. Yebo. Kamanye amagama asingayithuki inhlangano kuyona yaqala izwe. Ukuyona yaholwa abaholi ababekezela konke. Singalwi nezilima lezi. Sizithuke sengasesila nabaholi bethu. Akunjalo. Yekeni ilimi. Azikho ilimi zakhe za emhlabeni. Isilimo siphilinda isikhathi eside ngoba uyabona nje. Asazi ukuthi kuyasa noma kuyashika kwethulela. Ngicela ukuthi kuphela mamba ngilambile ngilambisho ayihambela. Asiqonde thina sithi thwi njengothi lomkhono. Ngijabule kabi umfundisi. Ngoba bengihlangene nabefundisi. Bethanga. Bengihlangene nabefundisi. Siyahlangana manje nabefundisi. Akusho ukuthi ngomuntu umfundisi manje usengcwele uma izwe lakho lithathwa ngisho uNkulunkulu wayethi babulaleni. Yebo. Niyazi indaba. Yebo. Ebeshanga eCanvas mabelezwe. Kufuneka abantu abangcwele nabantu abenza into ephilayo. Siyezwana. Funake singaphindi sithi yekani nje ukukhuluma ngabanye abantu ake ngikhulume le. Njengoba thina somkhonto wesizwe asingathukani nabanye abantu. Sifunani kubo? Ngoba ethi indlela ibheke ekuthatheni izwe silibuse kahle ngendlela kubuse wonke umuntu.